Uphila kufinyela khona le channel yethu eyunqa phambili Umkhanyakude TV bafowethu inkulu indaba laphana wengane zakwethu laphana insizwa laphana eyaziwa ngoluve laphana siyazi kakhulu isebenza noqosha iphinde isebenze nokhuzane laphana wengane zakwethu izodedela iphila laphana wengane zakwethu lapho khona ezodedela amanoni laphana wengane zakwethu. Khumbula ukuthi le ngoma yakhe kuwe kwaba neclip nje la etrenda kakhulu einkundleni zokuxhumana ingoma la afisharishe khona uSiphesihle Zulu laphana wengane zakwethu okungokuqala ke lokho wengane zakwethu iciko lithi kuqala ukukhipha ingoma yalo isiyatrenda kanjena einkundleni zokuxhumana. Mina ngiyafisa ukwazi ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba ngabe siyayibona ningoma laphana ekaluve ingena engomeni ezohlukanisa unyaka ngoba khumbula ukuthi engomeni eyahlukanisa unyaka ngonyaka ophelile bekade ikhona laphana insizwa uluve featuring ukhuzana. Ake sidibane comment section ngizwe ukuthi wena ngabe kuthini okwakho ukuphawula ngalolu daba. Uma umusha cindezela subscribe cindezela nebhell ukuze uzothola ama notification njalo uma sipost video.